uqabane nentombi yakho bese uya kulomngani wakho ongakashadi njengawe. Yazi sinalomuntu wami sesihishene, akasangibhaleli, angisaboni neprofile pic yakhe ku-WhatsApp. Vele hayi ukwatile, angazi noma ungiblockile noma udelete iy'namba zami, kodwa nje ngikhathazekile. Ndoda, angazi ngithatheni ngiyihlanganise nani, ngenze njani? Mlahle, lahla lo muntu, lahla. Ayincengwa intombi, ayincengwa intombi, uza kudelela. Waze wamncenga wakuxolela, uza kudelela. Lahla lento. Kusho ufeleba othi makafika endlini yakhe acabane nentombi yakhe, uyisendela amaflawa, ayihlohla imali, ayifumbe ngemali. Kuthi kuyi-Saturday athi awuthi ngumix eDonald Mall ukuyothenga nawe idondoni ikubone ukuthi uthandana nami, ngikufake iy'toro zaseDonald Mall. Yena uma bake bamkwatela, kuke nje kube nenxabano, yena ukhipha inyawo, uze athenge izimbali, zihambe namashokoleti, athumele bangani, ma-message amade, ma-paragraph amaningi, umlacalaci, iseyi. Wena wabona i-1200 words yaka-matric. Kodwa nje wena uma wafika, hayi, lakhe nje lokuqala, usamncengane. Lahla lo muntu. Lahla lo muntu. Ingako mina ngithi landela inhliziyo yakho. Yenza lokho okubona wena ku-right kuwe.